Ngiyanibingelela egameni laNkulunkulu waseThemba Manazarete soziqinhlanu ushembe unyazi lwezulu. Ngiyanibingelela nasegameni lendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu waseNazaretha. Njengamanje ngicela sifunde isihlabelelo esi-106 esithi Thixo Nkosi yamakhosi. Ngizogida isigaba sokuqala salesihlabelelo ngey'ndlela eziwu-2 bese ngigida isigaba sesibili nesesithathu. Sengiyaqala. Thixo, Thixo, oh Nkosi, Nkosi, Indlela yesibili engenza manje. Thixo Nkosi yamakhosi futhi. Kodwa isigaba sokuqala futhi ngizosiphinda. Thixo, Thixo, oh Nkosi, Nkosi,
sibheke umsa wakho umsa wakho Thixo umsawa akho. Isigaba sesibili salisihlabelelo. Sawakho wozani wozani ameni wozani ani wozani ani wozani ameni wozani ani wozani ani isigaba sokugcina sesithathu. Ameni wozani ani wozani ani ameni wozani ani wozani
ani woza awozani oh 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 zan woza nini woza ani Amen. Oh, Zani, Hosa, Ani, Hosani, Ani, Hosana, oh, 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 oza, oza, ni, oza, ani, Amen. Ozani, Oza, Ani, Ozani, Oh, hey, Baba. Ani, Ozani, Oza, Ni, Oh, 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 Zan, oh, Zani, oh, Zani, ah, eh,